Alikho elishona lingenazo ezalo nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Inkombankombane Kwelembizo Emngeni. Kucaciswa ngokhulumela ISILO, kanti wakwaDukuza uvuma yokuvikela ikhansela. Lezi zindaba ze1KZNTV kanti uzifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Imeya kamasipala uMngeni uChris Pappas usekhipha amafayela atshengisa ukuxhumana phakathi kwamasipala ihhovisi likaNdunankulu noMusa Dube-Ncube kanye ke nomasipala wesifunda uMgungundlovu ngembizo yahulumeni wesifundazwe. uPappas usola uhulumeni ngokungambikele ngendlela efanele ngesikhathi kuhlelwa lembizo ekubeni ke engaphikisani nokuthi yenziwe. Ukhiphe isitatimende ecacisa ngokuthi izinhlelo zalo masipala ziyaqhubeka akukho kuzoshintsha. Iqhubekile imbizo kaNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube njengoba beyihlelwele ukuthi yenzeke khona la enkundleni yezemidlalo eMpophomeni. Uzokhumbula ukuthi ke kuke kwasuka umsindo ke kulona leli viki lapho ke umeya umasipala uMngeni uChris Pappas ethi ke akaziswanga ngendlela ngalembizo, waphinda ke wakuveza ukuthi angeke ize yenzeke kule nkundla njengoba umasipala ubusuhlele imidlalo yebhola lezinyawo. Namhlanje ekseni uPappas ukhiphe istatement esho ukuthi imidlalo ayisezokuba khona ngoba esabela impilo yomphakathi. Kanti ke lembizo iqale ngokuthi uNdunankulu ahambele umphakathi lapho beyovula khona umuzi welinye lelungu. Kunezindlu ezakhiwayo abantu bakhona ezakhahlamezwa zikhukhula. Kunabantu futhi abakhelwa izindlu ezintsha ababekhelwe izindlu kudala ngabonyaka babo 2000 noma ngama early 90s. Lezo zindlu ke zazingakhiwanga esimeni sezindlu ezakhiwa njengamanje. Libonga ke ilungu lomphakathi elithole indlu libeke kanje. Ngiyajabula kakhulu yazi, I didn't expect ukuthi kuzogcina kunjeni. Bengiyibona indlu yakhiwe phambi kwami, ngiyibonile, but I didn't expect ukuthi nama gifts lawe ngiwathola ngizowathola. Ngibonge kakhulu. uNdunankulu uphinde wakuveza ukuthi ke inhloso yezimbizo ukuthi ke bewuhulumeni bahambele imphakathi beyozizwela ukuthi ke isidingo nqangi zilethwa ngendlela efanele yini. Inhloso yethu yokuza la sizele umphakathi ukuthi sibambisane sincede nabo masipala ekutheni sonke siwenze umsebenzi wethu ngendlela ekuyiyona yona. Ingakho ngizothi kungamampunge ahlaza lokho ebekushiwo umeya, futhi ngiyafisa ukuthi nalapho ekhona kanye nenhlangano yakhe igweme ukuthi kube nabaholi abazosho izinto ezingalona iqiniso emphakathini futhi abazodukisa umphakathi entweni ekufanele ngabe ibenefitisa umphakathi ezimpilweni zabo. Abantu balapha abanendaba nokuthi ipolitiki yakhe ithini, kepha into abantu abayifunayo la bafuna amanzi, bafuna ugesi, bafuna imisebenzi, yilokho kuphela abakufunayo. Izolo ngesikhathi zantambama ngesikhathi uhlelwa ke lolu suku lanamhlanje kuke kwasuka umsindo lapho ke khona umphakathi usola imeya yoMngeni uChris Pappas ngokushayisa umuntu. Kanti ke naye uPappas ubeke esephendula eziphika lezo zinsolo, wasola umeya wesifunda uMgungundlovu uMzizuma ukuthi nguye ogqugquzele abantu ukuthi ke bamhlasele. Lokho akushoyo umeya uPappas kwamampunge amanga alihlaza ukuthi kube khona into yokuthi ngigqugquzele ukuthi ahlasele. Ubedlule ehambe eshaya izithombe nje kuona wonke umuntu obekhona la, ushutha imoto, ushutha nabantu abakhona. Uthe uma efika ngakulabantu nabo abashutha izithombe kwashuthi basebembuza ukuthi ubanikezwe ubani imvume yokuthi abashutha izithombe futhi uyishuthelana. Kwaba khona ke lokho khwilizisana nabantu. Emva kwalokho wangena emotweni wasusa imoto ngesivinini, nakho ke sekuthinteka umuntu esewaphansi ngayo imoto. Nalapho besilindele ukuthi la sisondele khona, hawu nakho sekulele umuntu phansi. Besilindele ukuthi ke kufanele ngabe ukubonile lokho, bekufanele ukuthi ame abheke ukuthi kwenzekeni njengomholi. Umphakathi ke nawo wakhona la eMpophomeni ubuphume ngobuningi bawo ukuzothamela ke yona imbizo kaNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal.
same time ngihappy kodwa ngidumele ngoba iANC ayenzi kahle. I-youth i-unemployment high futhi la empophomeni kahle ayikho ilokhu ayikho improvement ukuthi kukhona i-government nani because ne-DA isebenzela indlela yayo ukuthi ifuna ukuvotela while ayikho into ezinhle ezenzela abantu. Kuningi sivalela ugesi benza yonke into nje nabasula ngendlela yabe ukuthi we not happy at all. Ngijabule kakhulu. Anive ngijabule. Makukhona nje kuzoba umahluko entweni ngijabule. Ngendlela esinganakekile ngayo sinethemba ke mabafika namhlanje ukuze kusizakale nezingane zethu ziqedile ezikoleni azikwazi ukusizakala asinagesi asinamanzi ayikho imisebenzi yonke into yethu nje ayenzeki ngendlela efanelekile kodwa masibona namhlanje kufika abasiphethe siyakujabulela kakhulu lokho ukuthi nkosami namhlanje kuzobonakala imisebenzi. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisempophomeni eHawiki. Ngemuva kwezitatimende ezikhishwe indlunkulu kaZulu noma ISILO misuzulu okubonakala ke phakathi kukaNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi nomntwana uAfrika Zulu wasonkweni, umntwana uAfrika uthi nguye okufanele azise isizwe ngokwenzakalayo ngesilo samabandla. Umntwana uAfrika useveze ukuthi isizwe masithathe lokho okuphume ehhovisi lakhe njengalokho kuyiqiniso mayelana nendlulamithi. Umntwana ke uthi lokho kuyosiza ekutheni kungabibikho ukudideka nokushayisana kwembono esizweni. Okhulumela isilo samabandla umntwana Afrika Zulu uthi ke isizwe kumele sithathe lokho okuvela ehovizini lesilo njengokuyikho kokuliqiniso ukuze ke ngabi bikho ukudideka uma kuvela ke imibiko eshayisanayo. Lokhu ke kuza ngemuva kokungqubuzana kwezikhuluma kanye nezitatimende phakathi kaMntwana uAfrika kanye neNdunankulu kaZulu ngodaba ke lokudunguzela kwimbube. Kuzokhumbuleka ukuthi ke uNdunankulu kaZulu wakhipha ke isitatimende sasinensolo zokuthi ke kungenzeka ukuthi ke imbube yedliswe ushevu yaseke ingeniswa esibhedlela eSwatini, kanti kuMntwana uAfrika wabe sekuphikisa lokho wathi ke imbube nje iye eSwatini yabe isidlulela esibhedlela ukuba yohlola futhi ke yaphuma ngalo lolu suku nokuyinto eyenza njalo uma ihambile eSwatini. Sicela nje bakithi ukuthi sibe nonemveza abantu beqhubeke bethanda inkosi balalele izwi eliqhamuka enkosini through le office lenkosi sibanikeze ukuthi inkosi isima kanjani bezothola ama-update abantu bayisithola bayithanda inkosi yabo. Sicela ukuthi bazi ukuthi bazothola first information ingaba i-health enkosi ingaba ama-movement ayo konke sifuna ukuthi bekwazi bekuthola information. Usomlande enyuvesi kwaZulu ngoyodokotela Zakhele Shamase uthi ke lokhu kungqubuzana ukuboneke kudala ungaqondi umsebenzi wehhovisi lesilo kanjalo ke unalowo owokuNdunankulu wesilo ngokomthetho ke kwaziwa ukuthi ke uNdunankulu kaZulu uyena-ke owazisa isizwe ngokwenzeka esilweni kanye ke nasendlunkulu. Bona ngazathi kukhona ukushayisana phakathi kwama-job description ukuthi kahle umuphi umsebenzi owenziwa umntwana wasonkweni okhulumela isilo, umuphi umsebenzi owenziwa uNdunankulu kaZulu. Isikhathi esiningi besazi ukuthi uNdunankulu kaZulu yena obikela isizwe ngokwenzeka esilweni okwenzeka endlunkulu nangokuthi i-direction yaphi manje ngokwesizwe sikaZulu. Kodwa ke manje ukufika komntwana wasonkweni esekhulumela isilo sekuyabonakala manje ukuthi angazathi sekhona ukushayisana kwemisebenzi nokuthi ubani owenza ini ubani ofana akhulume ngayo. Izindaba ze1KZNTV ngengosamukeliso enqulunga ngiseRichards Bay. Umasipala waDukuza usuqinisekisile ukuthi ikhona indawo ikhokhelayo ukuthi kuhlale ikhansela le-IFP uMusa Sibisi ngenxa yokumvikela emva kokuhlasela okuthiwa wake wabhekana nakho ngaphambilini. Lokhu ke kulandela isitatimende esikhishwe iqembu i-Independent Alliance kuleli isonto akade lisola lo masipala ngokukhokhela ke uSibisi indawo yokuhlala ngoba befuna ehlezeseka amakhansela e-ANC uma kunemihlangano yomkhandlu. Usiphendulela lo masipala uzivumele ngokwawo ukuthi ke ikhona indawo oyikhokhela ukuthi ke kuvikele lo khansela. Kufuneka siqale sicacise ukuthi umasipala akukho umuntu othenga ivoti lakhe. Ukhansela Sibisi kunesigameko senzeka esaveza ukuthi ke impilo yakhe ayisaphephile kwakhona imbiko eqhamuka emaphoyiseni egayida umasipala mhlawumbe ukuthi ke ungalekelela kanjani ekutheni akaphephe mhlawumbe ingakho ke kunendawo ahlala kuyona ebese phinda yaqashwa. Angicabanga ukuthi ngabe sikubeka kahle masithi umasipala kunevoti olithengayo
Umkhize ube sesola inhlesi yepolitiki ngesitatimende seqembu i-Independent Alliance. Ngicabanga ukuthi ke futhi nenhlangano lena ekhipha statement uma ineqiniso ngempela nayo ingaveza ukuthi esikhathini esingasidala kakhulu umholi wayo uKhansela uNhleko naye wake waba sohlelweni elinjengalolu uKhansela uSibisi ahleli kulona la khona anikwa abaqaphi waphinde wasuswa naye endaweni ekwavela ukuthi ubungozi kuyena. So emehlweni amasipala amaqembu nje lawa enza umsebenzi wawo wepolitiki okubika ukuthi bese kufakiwe umasipala unikwe le role ekuthiwa uyayidlala kulolu daba ngoba akukho umasipala ongakwenza makuwukuthi kuvela ukuthi uSipho Mkhize njengamanje akaphephile impilo yakhe isengcupheni ngoba usuku uyalelwa ingalo yomthetho ukuthi uSipho akalekelelwe kanjani kuze kwehle risk empilweni yakhe. Yizo umasipala uvuma ukuthi ke ukukhokhela uSibisi kodwa kuyengxoxa benayo nethimba ukuphikile ukuthi ke uhlala kule ndawo. Ngihlala mina ngila ekhaya nje umuntu ngihlala ekhaya mina. Angithi uyakhumbula kunenkinga lezi ezazenzeke ngaso sikhathi sithinta icase. Izinto lezi zazakhiwa nabantu amashoshozela akho abantu bangaphakathi esisebenza nabo ngoba abantu bengangenanga emalistini athize elist yamakhansela so base behlasela abanye abantu ababenamandla leso sikhathi okwenza amalist. So into efana lezi mina angikhuluma mina into efana lezi emoyeni angikwazi ukuyikhuluma ngoba isho iqembu ngangijezisa ukukhuluma izinto ezithinta iqembu emoyeni ngoba iqembu linenhlaka ezifanele ezikhuluma indaba ezithinta iqembu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya eTolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kusibukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Inkombankombane Kwelembizo Emngeni. Kucaciswa ngokhulumela ISILO kanti okwadukuza uvuma yokuvikela ikhansela. Umasipala wesifunda uhlele ingqungquthela yosuku olodwa i-teenage pregnancy indaba ngenhloso yokuqhamuka namasu kanye nezisombululo zokunciphisa izibalo ezinyuka usuku nosuku zokukhulelwa kwamantombazanyana asemancane. Imeya yalo masipala uSikhumbuzo Zero Mqadi ekhuluma ke neziko lezindaba uthi abahambisani nokuthi abazali bamukele imali uma umuntu enze icala lokukhulelisa ingane ngoba ke kwakhona lokho kubhebhethekisa sona lesihlava. Umasipala wesifunda uhleleke ingqungquthela usuku olodwa i-teenage pregnancy indaba ngenhloso yokuqhamuka namasu kanye nezisombululo zokunciphisa izibalo ezinyuka usuku nosuku zokukhulelwa kwamantombazane emancane. Iminyango ke yahlukene kuMnyango wezempilo, owezokuthuthukiswa komphakathi, umasipala, ubuholi bendabuko, abazali kanye nabanye kumele ke basebenzisane ukulwisana nalesi sihlava. Umeya uthi ke izibalo zitshengisa ukuthi ke ziyanyuka izibalo zabantwana abakhulelwa bebancane, iningi labo lingalinganiselwa ke eminyakeni eli-11 kuya eminyakeni eyi-15. Sizobheka khona nama stakeholders ahlukahlukene ukuthi lesihlava singasiqeda kanjani ukukhulelwa kwezingane zisezincane. Kuka statistician general besihlangene naye eGoli kulezi insuku ezimbili ezidlule komunye umhlangano besinawo. Ukhulumile ukuthi abantwana isikhathi esiningi baqala ukukhulelwa beneminyaka e-11. Wazibeka ke izibalo ukuthi 11, 12, 13, 14 basuke sebenabantwana babo. Umeya uthi lokhu kudala inkinga njengoba ke iningi lalezi ingane zikhulelwa zisencane zingakabinabo ngisho umazisi okwenza ke kube nzima ukuba zikwazi ukushayela izingane zazo izitifiketi zokuzalwa. Kuyenzeka ingane uthola ukuthi ikhulelwe kwayona qobo lwayo ayinayo ngisho i-ID. Mawufika lapha ka Home Affairs kufanele kuqale kushayelwe yona i-ID njengoba isizela umntwana bese kushayelwa ingane yayo isitifiketi ekuba iprocess. Nethi nifike nizoshayela ingane isitifiketi kufanele makushayelwe nomama kuqala i-ID. So izinkinga ke sibhekene nazo lezo.
akupheli ke lapho ngoba i-teenage pregnancy yenza ukuthi abantwana baye ocansini ngokomthetho olungavikelekile isho njalo kusho ukuthi nezifo zizoqhubeka zibe khona kufanele ukuthi ke siwuhulumeni sikwazi ukuthi masilwe naso lesihlava. Umqadi ke uthi ke ngokomthetho waseNingizimu Afrika kulicala ukuthi kube nenkokhelo ukugqiba ke icala lokukhuleliswa komntwana osemncane. Lokho ke uthi ke akukhulumisi kumele ke beboshwe abenza lokho. Umthetho nje waseNingizimu Afrika into engafuna ukuxoxwa le nokunegotiate ngoba kuyicala ukuthi abazali mangabe kwenzekile ingane yakhe yakhulelwa ahlangane nomenzi wokubi kukhokhelwa nezimali ngempilo yengane. Kufanele ukuthi lo muntu ahambe nje ayejele ayoboshwa. Naye kumzali ngaleyo ndlela kusho ukuthi useyingcenye yalobugebengu. Kuyofanele ukuthi naye awubhekana nabomthetho. Lezi ke izindaba ze1KZNTV nginguSamkeliswe Nqulunga ngisePortchepston. Abantu abasebudlelwaneni bobulili obufanayo bathi liselikhulu igebe kwimiphakathi yasemadolobheni kanye neyasemakhaya. Laba basho kanje ngesikhathi isishayamathetho sesifundazwe iKwaZulu-Natal sibambe inguyazana yaminyaka yonke ebizwa nge-LGBTQIA+ Symposium ebibanjelwe eTruRo Hall eMgungundlovu. Usomlomo wesishayamathetho uNontembengo Boys uthi lena ngenye yezindlela abasuke befuna ukuzwa ngayo uvo bephinde futhi behlole ukuthi imithetho sisekele ephasiswa eParliamente iyalandelwa yini. Abebe ingxenye yohlelo lwabantu abathandana nobulili obufanayo bathi sayinde indlela ekusamele ihanjwe ibalekile kodwa kuyadepend ukuthi ifika kweyiphi indawo yebo. So emakhaya ayifani nasemadolobheni yebo. So manje ama challenges esidibana nawo since mina ngisuka in a partly township yebo. So manje ama challenges engidibana nawo ngale akafani nama challenges omuntu osuka eThekwini okanye osuka eMajuba yebo. So manje we trying sizama ngazo zonke indlela ukuthi sizame ebantwini bakithi including i-leadership esinayo emphakathini wethu ukuthi nayo some educator about the sector so that now bezokwazi ukus-understanda better so that nathi sizokwazi ukungenelela endaweni ezikemakhaya sifundise ngayo lento. Okwamanje ngikubona lutho but ngicabanga ngikhamba isikhathi sosizeka ngoba imphakathini yethu kusafana. I'm sure mhlawumbe leyadi sizosiza ivule amehlo abantu, ivule amehlo ama-ministers bazi ungena kwama-district ethu ba-delegate abantu yonke into. Usomlomo wesishayamathetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNontembengo Boys uthi uhlelo lwe-LGBTQIA+ Symposium lubalulekile kuhulumeni nasemphakathini. Manje uma ngaba ke siqhubeka sifundisana la abantu baba nenqondo ukuthi ezindaweni zasemakhaya kufundisekile umuntu abe sesuka lana naloko kungafundiseki kwako kwasendaweni yangakubo aye kwenye indawo afike nenzondo. So kubalulekile ke ukuthi lapho uhlala khona yenza ukuthi umphakathi ohlala nawo ukwazi ukuthi kunokubekezelelana nokwamukela eNingizimu Afrika. Umthetho osisekelo waseNingizimu Afrika unikeza amalungelo ukuthi umuntu nomuntu simbheka ngobuntu bakhe kodwa simbheki ngokobulili bakhe. Kuthi beyishayamathetho banomsebenzi ukuthi baphasise imithetho baphinde balandele ukuthi iyasetshenziswa ngendlela na. Yiloko thina esikumele lokho. Uyabona kuthiwa emisebenzini yethu emithathu yi-law making. Yonke lento exuba nomthetho sisekelo. Kuthiwe kukhona i-oversight ukubhekelela ukuthi ohulumeni bayakwenza lokho. Yiko ke lokho esikwenzayo la kuzoza ukuthi lo mthetho esubekile uyafika yini kulabantu wenziwe. Kube sekuba khona i-public participation esenza ngayo. Sibe sesiyobhekwa ke ngu-AG. U-AG usibuka ke abe sekukhipha kaconi ngamabhuku akho imali akukhiphe kathi umsebenzi uyawenza. Kodwa sesesibuka siyisector yaseNingizimu Afrika ukuthi ake sihlale phansi sithole i-feedback. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseno Daily eMgungundlovu.
Nakuba sekuphela iminyaka emibili yonke kwedlula izibhelu zangoNtulikazi kanyaka u-2021 ezasihambisana nokutatshwa kwempahla ezitolo ezahlukahlukene KwaZulu-Natal kanye naseGoli, namanje okwenzeka ngaloso sikhathi basekude ukukhohlwa ezingqondweni zabo abantu bakuleli. Kumanje ezinye zezindawo ezakhahlamezeka ngenxa yalokhu sezivuliwe, kanti ezinye-ke kaziphindanga zavulwa. Kanti-ke ngaphezu kwakho konke lokhu kukhona-ke nabalahlekelwa ngabathandiweyo babo ngesikhathi sezibhelu. Iziko lezindaba le-1KZNTV lixoxisane nabantu bakuleli ngokukhumbula-ke izibhelu zangonyaka u-2021. Isimo mhlampe se-unrest esenzeka ngonyaka ophelile, iqiniso elimsulwa sithi sabasimbi kakhulu ezweni. Saphinde saba nomphumela ongemuhle kwezomnotho, especially kubantu bakithi abangathathi entweni. Kodwa uma sikhuluma ngokuthi mhlawumbe izinto zabuyela esimweni, kahle vele akumele ngabe izinto fazibuyele esimweni, ngoba sikhuluma nje emsakazi abantu bakithi abaningi eSouth Africa basaphila under imagine yepoverty. Ingakho sibona unyaka nonyaka izibalo zabantu abaphila ngegranti zinyuka. So isimo akumele sibuyele esimweni esibe sijwayelekile. Kumele sithole izindlela ngokusebenzisana noma ngokubambisana between uhulumeni ne-private sector. Ithole indlela yokuthi iqinisekise noma ukusebenzisana ukuqinisekisa uplifta izimpilo zabantu bakithi. So akumele sibuyele esimweni, kumele kodwa sikhule noma siye ngaphezulu kwesimo ebesiphila kusona nesisaphila kusona, la uthola khona umnotho usagodlwe abahlanga oluthile noma ibabala elithile. Idlanzana futhi labo wena abantu bakithi abaningi besaphila ngokuhlupheka. Okwenzeka lento yokulutha isimo senzima kakhulu esibhekene naso, ngoba even ama price ezitolo njengoba sasikwazi ukuthi before sithengise ngo-15 so nyuka ngesikhathi yaphisenyulo saphithaya kusaza sayofika ku-20 but asikwazanga ube sabuyela back ko-15 even amafutha nje sibhekene nayo, even amafutha ayabiza ezitolo. Asakwazi ukuthi nje indlela yokuphela seyinzima kakhulu, ngoba kwa imali esitholayo kwindawo esebenza kuyona iseyingaphansi kakhulu. Asakwazi uku-afford ukuthi sikwazi ukuthenga izinto esitolo, sikwazi ukuphela nemisebenzi kayisatholakali-ke manje. Okwenzeka leyo nkinga leyo sayithola imisebenzi. Ngesimo se-COVID akubheda kabi ndoda, awungalayisheki wenzeki lutho, kuyinto nje nama-customer yakhona onda imali ayibona, bafuna into abayithandayo ngesikhathi sabo, kodwa manje angazi-ke kuzoba njani kulo nyaka. Sibheke kona ukuthi sibone ukuthi kwenzakalani manje. Inkinga ayilokhu esweni ke manje. Inkinga ayilokhu esweni inkinga. Manje awulethi umsebenzi lezi. Soba sihleli kanje usukela ekseni sihleli komsebenzi esiwutholayo. Lokho nje kuyinto kahle. Into enzakalayo imisebenzi kwento eyayenzekile ayikabikho right isimo somsebenzi, ngoba imali asinayo ngenxa yemisebenzi engakhoyo, umsebenzi enanisebenza kuyo kalutho. Kunje ngenxa yokuthi izinga lomsebenzi livalelekile kumathuba omsebenzi, amathuba omsebenzi akekho. Mara i-prices ezinto azikehliki, azikaphindeli kwixabiso lazo, because umsebenzi imali yawo njengoba zaziyizi 12 rand izinkwa namhlanje zileqa 18 rand, kodwa izinga lomsebenzi alikakhuphuki, lisephansi, akakabikho umuntu oqashwayo. So manje indaba yelutho ngiyasimosha kakhulu kwazoba ne-COVID futhi emveni kwaloko nako futhi salutheka salimala kakhulu mayelana nomsebenzi wethu esiwusebenzayo. Engicabanga ukuthi futhi baningi abalimalayo eve kuyithina kuphela, njengoba sikhala nje baningi abakhalayo. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo nengosi yezomnotho.
Asikubekelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ezindabeni zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Inkombankombane Kwelembizo Emngeni. Kucaciswa ngokhulumela ISILO, kanti owakwaDukuza uvuma yokuvikela ikhansela. Kuleli qophelo ke ake sikubhekele engosini ezomnotho. Irandi lakuleli libiza u17.99 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.59 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.16 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$1,956.31 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$81.36 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umdlalo osanda kusayina ngokugcwele kwiqembu le-SuperSport United esuka emabhukwini eMamelodi Sundowns uGrant Measurement uthi unethemba lokuthi uzoqhubeka nokwenza kahle kuleli qembu. Lo mdlali oshaye into ecokeme ngesizini edlule ngesikhathi Sundowns imbolekise kwiSuperSport United usayinde inkontileka ke yeminyaka emithathu naleli qembu lamaZanzanza aPitori. Lo mdlali ke wadlala imidlalo emithathu kuphela eku-Sundowns ngaphambi kokuba ke imbolekise kwiSwallows kanjalo ke nakwiSuperSport. Ake sibhekele isimo sezulu. Ziyaquqakela bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke ithimba nezinye futhi indaba ngomsombuluko.